20-minute isiZulu presents. Sawubona bhuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Kulungile, isikhathi sokuqalisa ukubingelela abantu. Senilungile izingane? Ake siyobona abanye abantu. Sawubona. Unjani? Hawu bheka kusisi. Sawubona, unjani? Ngiyaphila. Wena unjani? Kulungile. Ake ume kancane mangichaze. Uma ufuna ukuthi unjani ngesingisi ubingelela abantu uthi how are you? Futhi uma ufuna ukuthi ngiyaphila ngesingisi uthi I am fine. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Manje ake sibone ukuthi ubhuti nosisi bazisebenzisa kanjani lezi nkulumo. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Sawubona unjani? Maye, lela kati libonakala lingajabulile neze. Sawubona unjani? Ngiyaphila. Manje ke usungabingelela abantu ngesingisi. Uhambe kahle bhuti. Uhambe kahle sisi. Sizobuya sibonana. Bye.